Nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva, nina bendlondle nophapha ekhanda. Sabingelela ey'fundazweni zenu zonke khona eNingizimu Afrika. Le i-Black Live TV igama lohlelo-ke sithi uthakathwe ngubani? Kanti igama lami-ke uKings Chaka. Ngwalaphaya kaLuqa bingelele ngane zakuthi sibonge support, uthando, ama-subscribers, ama-like, ama-comment, yonke into eniyenzani niyenzela thina. Siyabonga ngane zakuthi qhubekani nisisupport niseseke nani sizonilethela nje iy'tori ey'the ukuhlabahlo sey'hlubudlu bekhasini ngesizulu sakithi. Hawu, kwamnandi ukuba nani nezwa, siyathokoza. Asiphinde sibingelele-ke kwisihambeli sethu esinaso namhlanje. Sawubona. Yebo, ninjani? Sikhona njani nini? Ngiyaphila nami. Ubani lo esinaye namhlanje? Akhona Dladla. Isitori sami ngowase-Escourt eTabamhlophe. Yeah. Ngikhule ngumntwana, bengihlala nogogo. Yeah. Ukuhlala noma. Sizwana nogogo, kukuhle. Umzukulu nogogo. Umzukulu nogogo, uyazi nawe ukuthi ogogo bayabathanda abazukulu. Yes. Kwahamba isikhathi nje kukuhle. Ngiyafunda ngumntwana, ngihlala nogogo. Ugogo sekhulile wadlula emhlabeni, washona ugogo. Ngiyaqhubeka ngumntwana, emva kwalokho ugogo uyangivakashela njengomntwana, umvakashela emaphusheni, siyadlala nogogo. Kumnandi nje. Futhi angiyazi indaba yamaphupho ngoba iy'ngane aziwazi amaphupho. Awuthuki uma ubona ugogo ebusuku? Angithuki uma ngibona ugogo ngoba phela umuntu ade ngivele ngimkhonzile ebesiphila naye, ugogo wami angixwayi. Ngixoxela uma ngoba vele umuntu engimaziyo ugogo wami. Emveni kwesikhathi mengilele, ngivuka sengilele kwenye indawo, angibuza uma, hawu, ubulele lapha ufike kanjani la? Ngithi hhayi angazi nami kodwa angazi kwenzakaleni. Hhayi, iqhubeka into njalo nje mengilele kwenye indawo, ngivuke sengilele kwenye indawo. Sathi silele noma kwafika ugogo njengehlala yenza, angithuki vele ugogo ngoba ingane imiphupha kabi iyathuka ikhala. Mina angithuki. Mese kufika ugogo angidonse ngengalo njengenhlala yenza ehlala esikwenza mesifikile. Athi uthi uyangidonsa uma mina ngiy'tshethi ngisabona ugogo, ushaya uma ngempama. Hawu, uma xabane nami. Ungishayelani manje ngempama? Ngithi hhayi ngikushayanga mina bengishaya ugogo. Athi ugogo kephi ngoba ugogo mina ngimboni lo khuluma ngayo. Ngithi mina ugogo bela befikile ngivakashele. Athi ekuvakashele nini ngoba wena ulele nami la embhedeni. Ngithi nayi mina bengibona ugogo. Uye la ade ngidonsa ngengalo ngidlala naye ngase ngimshaya ngempama ugogo ngoba phela siyadlala. Athi uma awushayanga ugogo wena ushaye mina. Ngithi hhayi angiyazi mina leyo nto. Hhayi sixabane noma kukanjalo angi-understand mina ngoba angizazi ney'ndaba zokuthi ezokuthakatha. Hhayi ngikhule. Mese ngithe xaxa ekhuleni, ngiyaqhubeka namaphupho njengoba ade ngiphupha. Sebeyathuka manje ekhaya bayaxwaya bathi hhayi indlela olala ngayo ayilalisi komuntu ophilayo. Hhayi, mina ngazi ukuthi ngisuke ngilele. Kanti mengilele mese ngisile nami, mese ngilele senginomkhwenyane ngale ngishada nomlungu. Umlungu uyinto enkulu-ke, kuyaziwa ukuthi nje umuntu uma bayahamba nomlungu noma yini nje into ephezulu umlungu. Shade nomlungu, ngithole iy'ngane ey'hlala emanzini. Ufishi ngenzansi, ngasenhla umuntu nekhanda, umuntu ophilayo. Inganekwane-ke le. Hhayi, mese ngivukile futhi hhayi into yanga ephelela ngale maphusheni, ngiphila impilo nje yasemhlabeni mese ngivukile. Kodwa futhi mese ngilele, sekunesonto futhi engikhonza kulona. Kuleli sonto kunabantu asebashona. Abantu basekhaya, iy'hlobo, nabantu bakomakhelwane. Abantu engibaziyo nje imizi engiyaziyo ngoba uyazi uma uyingane uyayazi imizi ukuthi lapha kabani, kubo kabani, kanjalo kanjalo. Angixoxe futhi, kodwa balokhe bekhalile ekhaya ukuthi wena mulele kuba ngazi ukuthi udutshiliwe noma ushonile. Awuphaphami, unganomsindo omngakanani noma ngathiwa qhumani, wena nje uma ulele nje. Kodwa-ke mina ngibona ubuhlungu uma ngivuka, kuba ngazi usikade ngilele nje njengokujwayelekile. Yebo. Ayibaxayeke ekhaya ukuthi lento bazoyithini.
Kodwa futhi manje la emaphusheni mengisesontweni bayangithuma labantu. Angithume omunye athi angimyele kubo ngisho ukuthi akahleli kahle la ehleli khona ucela bamsize. Mengithi ngiya kulowo muzi ngiyochaza babona ngazuthi ngiyathakatha noma ngumuntu ongaphilanga engqondweni ngithatha lezo zinto. Sure. Mengithi ngiyachaza ukuthi mina ngiyasonta nginesonto. Esontweni khona abantu bakithi asebashona nezihlobo nabantu bakomakhelwane engibabonayo kuthiwa hayi wena ukho right noma usiyacomplaina manje ukuthi mina ngizomqhatha nomakhelwane ukuthiwa unengane ethakathayo kodwa kubena ngithakathi kwaphela ngiyamtshela nami ukuthi mama engilele mina ngiyasonta ngale nginomkhwenyana nginezingane athi uma uyagula ayikho leyo nto awukaze wena washada ushade nini kwathi nasikaze sibone umkhwenyana asikaze sibone ingane washada soba manje singashada mina la ngiphila khona kuthiwa ngeke kufanele uthathwe iswe kumuntu uyokubhekwe kahle ukuthi uright engqondweni noma khona ukuphazamiseka la ngalimbe angithatha uma angangitsheli futhi ukuthi siyaphi sihambe mesifika kulowo muntu asho umuntu ukuthi hayi umntanakho melele usuke ngaleli usuke ephila komunye umhlaba athukuma waphela ubengangikholwa mengimxoxela ukuthi nginomkhwenyane nezingane kunenkonzo engisonta kuyona ngimbalele nabantu asebadlula emhlabeni ukuthi ngiyababona obabonayo lapha bayangithuma basho imiyalezo wathuka ngaphela bethatha ngokuthi phambene ekhanda andikomakhelwane futhi kuthiwa umntanakho uyathakatha umntwana walapha kadlala uyathakatha nomndeni wasekhaya usabukeki kahle ebantwini sekunalokho nje ukuthi hayi ungadlaleli ngakuloya muzi ngoba kunomntwana wakhona oyethakathelayo nje owenza nje izinto ezihlukile nje akakhombisi komuntu ophila kahle sure amtsheleke lo mama la siye khona ukuthi hayi umntanakho uphila komunye umhlaba melele ushadile ngobesho unomkhwenyane unabantwana kunenkonzo futhi aphila nayo naba nabantu khonza nabantu bakuba sebadlula yihlobo nomakhelwane bakhona lapha bayamthuma ukuthi ayobakhulumela nemindeni yabo ukuthi akabasizi la ebasiza khona ingakho nje ngazuthi emphakathini bayanibandlulula bathi umntanakho uyathakatha ngoba ubona izinto zangale eningayiboni nini yilapha inkinga lo gogo wakhe owashona emkhonzile uye lo ongalunganga habe axaye kuma ukuthi kanjani kwaphela uma wakhe akazi lutho ukuthi khona izinto ade zenze ezingalungile kuthiwa ke uma wakho bezinto ade zenza zobuthakathi ezingalungile ufundise nangumzukulu ngoba ade ubona emkhonzile nje ukuthi akamqhubekela sale nomsebenzi wakhe amenzele athuke kuma abuye ejabhile uzobatshela kanjani umakhelwane ngoba yekho umakhelwane ozomkhola ngeke akholwa umuntu bazi ukuthi umntanakho uyathakatha kuyaphoqa manje ufanele sithuthe endaweni sure kuyafana futhi kephi la sobekwa khona ngaphela iyazi ukuthi la indawo yabantu abamhlophe ehlala nangusisi ongalungile ayikho inkosi engavuma ukubeka umuntu endaweni osuke kabi ngalena ngoba ekhonjwa ngobuthakathi seziphile nje impilo othi sihambe sihlala ke manje ngaphela asazi ukuthi soyixazulula kanjani lento ngoba umuntu owashona kuthiwa kunzima umuntu uma ngabe sashona uma ngabe khona into ayenzayo eyobuthakathi ayilapheki kalula kungcono umuntu mesaphila sinaleyo nkinga nje angazi sosizakala kanjani manje sese ngoba usemncane ugogo wambona efika kuwe efika ngamaphupho efika emini ubhekile umbone nabantu bengamboni njengamanje usumdala uyafika ngiyambona okunye afike ngamaphupho ngaphela manje naye lelisonto ukhona naye kuleli sonto sure manje tshela mina la endabeni yokulala kwakho nokuba kuleli sonto umehluko phakathi kwalo nalamasonto thina siwaziyo umngakanani khona into oyibonayo mhlambe masuphaphema ukuthi mhlambe leli sonto lithi alichazelele ikhona elifanayo laziyo elifana nalo okuyijethi mhlambe kusuke kuyisiprofile sokuthi uhambe ujoyina kulona
alikho ngoba abantu abangale abantu abangasekho emhlabeni ayifani indlela ekukhonzwa ngayo ngale nangala emhlabeni. Mm. Ihlukile nje kakhulu. Mm. And kuyangihlukumeza nami ngoba phela angisakwazi ukukhululeka kahle ngoba phela abantu bayazi emphakathini engiphila kuwo. Omunye umuntu utshela omunye athi hayibo leya ntombazane kanje kanje ungasondelani nayo. Hawu ngobani achaze kudaba ukuthi leya ntombazane kukanje kukanje. So bonke abantu sebeyasaba ukusondelana nami. Mm. Nami angisaphila impilo yokukhululeka yasemhlabeni, sengikhuleka mengingale. Mm. Ngoba phela ngala emhlabeni abantu bayanginyunda babalekelana nami. Mm. Ngento yenziwa ogogo Ongahlangene wena nayo. engahlangene nayo ngoba futhi akangitshelanga. Mm. Ngobe kuthiwa mhlambe washo athi mzukulu ngizokwenzisa into ekanje kanje kanje. Kodwa futhi mhlambe wayebona ukuthi uma ngabe ngichazela yonke into ngizohamba ngitshela Utshela umama. uma yes. Kanti uma akayazi leyo nto futhi uma ukube kuthiwa wayengitshela ugogo ngihamba ngitshela uma wengeyazi azavuma. Mm. Wengeyazi azavume ngengane yakhe ukuthi iyenzele imisebenzi yobumnyama. Mawuzona ngoba wawuseyingane ugogo phela ephila noma kokunye wathi eshona wasubona. Ikhona into ugogo wayenza, wayesangoma wayini, wayenzani ugogo? Khona okunye okuthinta amakhamba wayekwenza kwazi. Gogo nje kwangazi ukuthi usiza abantu. Mm. Kanti shuthi wayengekona ukuthi usiza abantu ngendlela yokuphilisa, shuthi wayenezinto azenzayo engezona ezokuphilisa. Yeah. Kuphela zingaqhamile. So njengamanje wena uthi usizo oludingayo lokuthi ubuyiswe kuloya mhlaba na ulale njengabantu abaphelele, uphuphe njengabantu bonke, uhlukaniswe nalomuntu oshade naye ongamazi esenze nanezingane naye. Ngiyafisa ukuthi ngathola noma abantu abakhulekayo noma sonto thizeni noma izayoni noma mhlawumbe ushembe noma nyanga thizeni esebenza ngendlela okuyiyona eqondile, hhayi yenza imisebenzi wobumnyama. Ikwazi ukuthi ngihlukanisele ngiphile impilo ephila njengabantu bonke ngoba phela akumnandi ukuphila impilo embili uwedwa. Sure. Emini uphila njengabantu basemhlabeni. Yeah. Kodwa futhi kukhona uqhekeko ngoba phela bayakusaba abantu abafuni ukusondelana nawe bayaqhelela. Yeah. La uzuze uphile khona ngokukhuleka mongale kulo mhlaba lo munye ophila kuwona. Yeah. Oningane la emhlabeni anginazi ingane. Ingane nginazo ngale kwelika moya, ingane ezihlala emanzini ezingaboni umuntu. Uma akazazi ingane engikhuluma ngazo, akazi mkhwenyana. Nalabantu engikhuluma ngabo abantu asebashona. So nje kunzima. Akumnandanga. Ade ngithi ngisafuna ukubuza ukuthi empilweni yakho le impela le siyaziyo ke noma njengoba ngihleli nawe nje ukhona umuntu othandana naye uma ungekhona uyayazi yonke lento uthini? Akekho. Akekho. Ngoba ayekho nje umuntu ofuna ukusondelana nami noma uphoqwayo kona phela uthi ngumntana wakhe ayikho into azoyenza. Kodwa nje even nishi uzala basasela ihlobo selinoqheko nathi ngoba bayasaba ngenxa yami. So nje kwenza ukuthi uma aqhelelane nezihlobo nozalo nje siphila impilo nje yokuba izinhle ngoba phela abekho abantu ezizwana nabo. Sure. Ngiyakuzwa dadewethu sithemba ukuthi khona abantu abazokwazi ukukulekelela bakudala kulelo sizo kulona uphile nawe impilo okuyiyona ne-right. Kodwa lilonke nje wena usola ukuthi ugogo waganga ngawo. Ngisola ukuthi ugogo nangendlela abasho ngayo ngoba phela umuntu engimbonayo uyena. Ukube mhlambe kuthiwa-ke akuyena ugogo engithi ngiyamsola uyena ngahlambe phela khona omunye engimshoyo. Okuyena ovakasha kakhulu engimbonayo uyena ugogo. Uyangivakashela ngikhula ngingane ubengivakashela sidlale. Angishintshe nendawo yokulala ngibe sengilele kwenye indawo. So nje kwathi mesiya kulo mama esayakene esho njalo ethi ugogo nami ngavele ngakholwa ukuthi uyena. And yangihlukumeza ngiyalidinga ngempela usizo. Hey. Sibonga kakhulu. Sithemba ukuthi ke kukhona okucoshayo nokufundayo nokuzwayo ke ukuthi lento kazi khala ngakho. Sithemba ukuthi abantu kukhona la bezosiza khona. Uma unombono ohlukile ungasithinta nje usitela ukuthi wena uma ucabanga lolu daba xazululwa ndlelani. Igama lohlelo ke sibuza ukuthi uThakatha ngubani. Igama lami King Sichaka ngwakaluqa. Siphinde sibonane ngokuzayo. Nisale kahle. Is the Black Life TV.